understand manje wena mawusukuya lapha kulento iyokhotha kusona isinene sika kamama lo usukukhothela ukuthi kukhona ithenda usuyi-applyele oyilindele noma usuke kukhona la ufuna kuvuleke khona ukhotha makusuke kwenze njani mholi la unikeza instruction kuthiwe mawufuna kuvuleka into zakho njengoba nje usuke unikeza umuthi kuthiwa mawufuna kuvuleka into zakho ufike uchele ekhaya ufike ushayile ikhonkwane lapha nalapha nala kuthiwa indoda izinto zakho seziyalunga ke manje fanele kuye lapha ukhothe yo ukhothe mholi ukhothe kangangokuthi noma sengifika ekhaya ngoba nami nginayo upartner nginayo upartner nami ngithandana naye but akusangifikeli nanokuthi ngibe socansini naye ngoba njalo mangabe ngifika kuyena ujwayele sengijwayele le yokuthi kuyakhothwa ha manje lento ayimphethe kahle lo oqondene naye lo ngiqondene naye ayimphethe kahle ngoba ngigcina ngayenzanga umsebenzi yami njengendoda ugcina kuyinkotha yebo yena uyafika kuvutha ondaba ngendlela afika ngayo kodwa nami angisayi-enjoy isizathu sokuthi ngibhalele la ekhaya ke mhlambe ngingasichaza ukuthi ngisenkingeni enjalo mhlambe mangabe ukhona ongasilekelela mhlambe ukuthi siphume kule nkinga ngiphume kule nkinga ngibhekene nayo mhlambe angake asilekelele because njengamanje uthi ngikhathi uqala ukuyenza lento ibhizinisi lazama latotoba wawubona umehluko yes but manje sekuthule kutheni ya kuthule kodwa umthetho usamile ukuthi wena fanele uyokhotha fanele ngiyokhotha nje mawumtshela ke umakhosi lo noma umama lo inyanga uthini uxabana nami ibhadi siyaxabana endaweni lo mama lo usendaweni yangapha kaZulu ngiyacabanga ukuthi uyufamilia indawo yaseDokodweni ya umsebenzi wethu ya le ndawo ingapha eDokodweni koginga indlovu so hey mholi angazi ukuthi ngayichaza kanjani kodwa nje injalo nje mholi vele ekhaya uyasidinga ukuthi usishintshe isimo sasekhaya ngikhathele ukukhotha manje sengikhothe kwanela it's been 2 years manje akho improvement ibhizinisi lami bonala ngathi liyalapsa kakhulu naqala nomuntu oqondene naka akekho happy kunaloko zonke izinto zami ziyasinka down uyayibona mhlawumbe ngelinye ilanga umchazela ukuthi kwenzakalani mholi ngiyafisa khona kodwa ke ma uthatha ubhekisisa kahle naye akezwe uyi-understand ukuthi yonke lento isuka yabo nje kunemibuzo noma kuneyinqumo kufanele ngazi kahle ukuthi yabo la i-do or die sure yabo mina njengoba ngiyamazi kupartner wami ukuthi uyinhloboni yomuntu yabo so ngingathanda ukuthi kube umqansa mhlambe singahlukana ngisho ukuhlukana ngoba ngiyamthanda so I decided to keep it esifubeni sami ya ngoba manje angifuni ukugciniseka ubreak up i-relationship yethu just because of this sangoma thing mfowethu sibonga ukuthi nje ube nesibindi uze kithi uzosixoxela udaba longa ngoba kunabanye abantu abaxwaya lapha emakhaya abazolandela ngoba angazi noma lento ngizoyibiza nge-scam noma ngizoyibiza ngento eyenzeka kodwa yaphelela manje endleleni ngoba umbuzo uzoma uthi ngesikhathi kuvunywa watshelwa ukuthi izohamba iphele emva kwesikhathi singaka noma kwaba into ye-lifetime ya ngokusho kwakhe umama izinto zakho zizolunga eventually so nama ngikhotha nje nginethemba ukuthi hayi khona kuzoqaqeka khona there's no time noma there's no boundaries that talk on okay uzokhotha kuze kufike isikhathi sokuthi ukhotha now and then into ofuna uphile ngala lifetime yami njengoba ngisho nje lento izigcina ikapakela ngisho kubudlelwane bami nabo partner wami hayi mfowethu siyezwa asibonge nethuba ukuthi ufike sithemba ukuthi mhlawumbe khona usizo luzovela lenkotha ime manje angikhathele ukukhotha mholi sengiyikhothist phela manje hayi kube kufanele kanza kwethu asithemba ukuthi nani niyaluzwa lolu daba olwenziwa ilo mama kuthiwa ungumlaphi wendabuko athi mfowethu owamthembisa ukuthi cha amathenda azohamba kahle kodwa kuyona yonke imigomo amnika yona akawushiya ngaphandle lo ukuthi kumele akhothe ukuze yonke into ihambe ngendlela asazi ke noma umkhuba ofana nalo ichilo efana nalelo wakwalizwa wena kaphambilini ngoba kithi nje njengoZulu ichilo lela siyazi lento qala ukizwe nje nqa sasifuna ukwazi nalo mama ukuthi uneminyaka emingaka kodwa ngoba siyi Black Life mhlawumbe sogijima sifike qatha thakeni asiza ukuthi lo mkhuba uthatha ngempela